ka-2. Bekungangani beku-charge? Njalo nje yonke into kuba yi-live. Angazi ngoba nje umuntu nje avele nje anyamalale. Fika ntshontshe lapha e-K_F_C, thatha amaphisi awu-4 a day, bangamboni. Hheyi kunalo mani lokudla kwabo, hheyi kuningi ngilindile sekuze kuba mnyama. Yazi umoya phela abantu, umuntu ulambile manje. Hey moya. Ah, yini manje? Eish. Uva hamba kuphi? Hey, ngisedrobheni. Ake ngibuye manje. Ubuya nini? Eyi angazi. Hayi moya futhi angeke ngilambile mina. Hey, cela lapha kuZungu akuphi ukudla. Uzungu. UZungu akuphi ukudla. Hayi hayi uzungu hayi. Hayi man. Hayi man uzungu man ish. Ish usa Eh, uZungu uthi uzongibhadala imali yami ngoMarch. Eish hayi man uzungu usashaya la. Ushayani uZungu? Ey usashaya uzungu mama Eh, lo. tshela ukuthi ukhathazwe yini? Ey uzungu. Ah man, ngithe mina wena hamba kuZungu, ngimtshela ukuthi ngifuna ila i-3000 yami or kwengikolota malini lo muntu lo? Ah. Asakhulumi lokhu. Mali 3000, 3000. Mtshele. Inyama yami. Ngiphi inyama yakho? Hey izolitshontsha inyama yami ebusuku. Yabona manje anginasikhathi ne? Eh wawungingiza. Hey, hey, kwami phela lapho. Wena futhi wena uthoza hlala lapho. Kanti inkinga yakho? Yithi. Unaso isikhesa lapha kamoya. Ukuyenzani? Sothi usho kwaKellogg's. Ma-Kellogg's maphi? Ekhabetheni. Usho ukuthi akhona nje umbonile awathenga. Ya, ngikathe asaholile lapha. Asona. Sona. Abantu wabekephi umoya? Skujuzi, skujuzi. Athi impela efrijini. Wona. Uzosibhaka, thenga, thenga, thenga wena. Wena ungabi nendaba, thenga, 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 thenga. Alright, uzosibhaka. Uzosibhaka, uzosibhaka. Shukela. Mzala. Ya wendoda. Mzala, yabona manje ngingena endlini manje mzala. Ya ndoda. Ngidinga information la. Ngifuna ukuthengela ama-Kellogg's. Aphela lapha endlini. Ah ndoda manje ngakubona waphethe ama-Kellogg's ndoda. Mzala ungarasi phela, angithi phela singaphandle la. Hayi hayi wendoda hayi hayi. Mzala ngiyacela. Mzala ngilambile. Hayi ndoda, maye mina ngingenaphi nokulamba kwakhe hayi. Mzala nje umfazi wami ungidlile imali yami i-Valentine. Imali yami Maye mina i-Valentine ngingenaphi ihambile lapho. yokuqala mzala. Maye mina ngingenaphi lapho. Hayi mzala ungihambiseli izulu. Hayi okay ke nxese ke. Hey, transport seyifikile. Mzala ngicela sikhulume ne. Sha. Besikhuluma. Sho. Awu driver ngiyeza. Why vele thuka sidini? Oh, mhlawumbe yesibili, hayi kusiba. Hayi mina ngiyahamba ngisengeke. Wathi khona la makhona. No. The Rock says. Gogo ngadlile mina gogo. Ngisaza gogo uma mina. Hayi uyabona baba Johnson sizoyixoxa baba Johnson. Hayi ayihluphi. Hayi bo! Baba Johnson bheka. Uyabona mntana lo 25 rand yakho. Hayi ungawari. Namhlanje kube kuzonetha. Lapho letha kube kuphela nje. Oh hayi sozwa ngawo. Akhululeke yimi lento le. Okay. Kodwa ke uzongi-owa ke 600. Awa ngikhuleka. Hayi Hey, uFebruary abantu abasebenzi. I-Valentine izolo i-Valentine. Ucabangeni nganto wena? Hey, hey. Kathazo le. Uyabona? Ngoba njengoba nje umfazi wakho nje akuchitela ngibone ngale. Hey, Uyakuchitela. mabe, ngiyangithinta. Mabe. Hayi uyangirasela phela mina. Uyangirasela. Nala xoxa into sakhe sami. Umabe. Hey. Hey. Ngifonela uboss. Hey. Boss, Danko moya. eh boss bekumnandi namhlanje yazi mani. Hey mabe. Hayi man, hayi uyangirasela. Hey khamba lapho moya. Eh boss, ilo mkhulu lo lentshebe nje inama dimples. Yenzani? Eh man yahlupha man yazi. Hayi boss ke bengicela ngiyabonga ke ngokusiletha lapha epatini. Eyi bimnandi man. Eh sibusisile noThabo nje ngibone nje lo mntanakho laphana amfakafaka lapha uSima. Okusho uSima umuntu wakho ne? USima umuntu wakho ru. Hey moya. Boss utshela nakubini utshela nomama umntwana. Boss kaze unjani? Hayi man moya man. Hayi man boss man boss ke lento yenza man. Boss utshela lo mntwana. Mina utshela nomama. Nana gogo sele sotshela. Mabe. Hayi bo mabe. Yabona wena. Cabanga. Moya. Boss ngithi mina yami yakho ngiyabonga for namhlanje nje siyabonga for usuku ne. Hayi siyabonga ne. Manje nje boss ke uMarch phela sekazofika maduze nje sekuzoba i-leave. So manje uthini wena boss? Ngani? Hayi boss, ayithi phela i-leave. Yenzeni le? I-leave funeke uthi off ama off days wami la. NgoMarch, yeah. Yazi khona umuntu ongu-owa uzovele nje kufakele nemali. Hayi. Sozwa ngawe ke. Ah, fede boss. La boss ke. Manje umuntu wakho ke utheni ngendaba le? Hey, ngisasesibhedlela moya. Awungiyeke ngalokho. Okay, sharp. Hawu, ngibhizi. Newborn baby. Hey. Abantwana khona uzoba igay. Hey. Mabe. Mabe. Hey, wenzelani? Mabe. Hayi bo mabe. Hey moya. Hayi man, hayi. Hey, hey, ngasiphoyelanga man wena. Amaqiniso angaka khambani makabokwenzani? Abantu laba. Hayi bafana ake ngithela ibhodle. Shaya bayito ala betibo. Hey, Yasha. hey, speech. Speech. Speech yini inkinga yakho? Ngithe Uzosala la ma-Kellogg's la. Speech phela yimi la kule ndawo le kunama Kellogg's. uNkulunkulu. Yabona igame yakho la ma-game le. Oh, ngiphethe ifoni la ngiyayithengisa. Eish. Akusengathabo le phone le. Hayi. Hey, phone yami! Phone yami va! Ayikho. Phone yathabo le. Yeah. Yabona usho phone yami. Hey! Thabo imali lapho ngifuna khona ifone esikhulu. Hey! Akekho lo toilet le. Sengithanda ukuthi utakhila akekho ukuthi kwenze njani. Utakhila mekabulawo kade ama toilet. Kuze kanjani angekho la namhlanje. Hey, uze uthabo. Awu Thabo. Like I do know. Yazi ngoba le. Esamerika ebeka ke. Ubutakhile ngoba efuna kade ama toilet. Takilele Zimbabwe. Isitumzini yele India. Athi umntu amakhela ngihambe. Ndoda lapha emall kanti ukudla kwami phelele. Uyabona wena okokuqala nje. Okokuqala. Ubuhlelo lezi nje la. Zonke lezi. Usheno bani? Usheno bani? Ngokos. Hayi hayi hayi. No no. Thabo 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 no. Thabo no. Thabo like really no. Yo Thabo yazi ngifake stress. Thabo. Ngishiyama. Ngishiyama makhelo songishiya above. Wasiwangaki? Wasiwangaki? And wena ngishiya wena njalo la. Bengekho. Wawungekho. Ngifunele. Ngibele ngaya le Shoprite. Ngiyambona speech namhlanje. Ngizombonisa. Ngakhohlwa ukupheka ipapa. Hayi khululeka. Manje ukucala ngaye nje. Hey, uzomosha i-Wi-Fi la. Hey, uzomosha i-Wi-Fi. Ngiyabuya. Ngiyothatha into zabantu. Fuck.